Manje ngonile kuwe. Manje ngonile kuwe. Awu nkosikazi wenze njani? Abangicabanga lento ede sikhuluma ebusuku. Hawu ngoba sikhuluma izinto ey'ningi kangaka ebusuku. Yini le ucabangayo? Hey, baba uke wabalisa wona. Baba ngiya-understanda mina ukuthi uphelelwe umsebenzi kodwa uma subalisa kangaka yini engabe uyamukela ukuthi awusasebenzi? Iy'nkinga iningi la ekhaya nkosi impela. Sengicabanga ukuyokwenza ilolo. Mana mana-ke baba ufuna ukwenzani? Engathi usuyaphuma-ke manje endleleni. Engathi umama unokungabaza nje ukuthi ngiboleka imali ezalayo. Vele ngiyangingabaza uzoyikhokha ngani lowo mali ngoba usasebenza? Hlisa umoya nkosikazi. Icebo lizozakha. Hhayi hhayi mina ngiyizwa nje kahle lento yakho baba. We have no choice. Siyayidinga imali. Hhayi ngeke baba kodwa kona uqinisile. Kodwa ubaba uzoyiboleka kuphi-ke le mali nini? Hhayi lokho kwami njengendoda. Hhayi kulungile. Sure. Sure bafo ngidinga usizo lwakho. Khuluma bafo ngilalela. Hey bafo man. Ngicela ungiboleke imali engu-2000 ngizoyithola ekupheleni kwenyanga. Bafo kuyabheda la. Awu awukahle bafo sengaze ngilahlwe wuwe. Bafo ngiyazi khona ungiboleke bafo. UGlory uyangibalisela lana kanti nesimo asikho right la endlini. Ngicela ungisize bafo ngisize. Ngiyasebenza mina ngisebenza. Uyazi ngitshela amafosholo kubo kuphela. Uyakwazi lokho. Hey. Kunzima bafo. Ngimisiwe emsebenzini ngenyanga edlule. Manje isimo simabhekedwane la endlini. Iy'ngane ayikhokhile esikoleni, le ncane ayinamanabukeni kanti nokudla sekuyaphela. Awungisize bafo. Hawu bafo kabuhlungu ukuzwa lokho. Mina nginetawu kuphela lana. Hhayi nakalinankinga bafo, lizokwenza umehluko. Ayi khululeka bafo ngiyeza lapho sakuqalaza amafosholo nje. We bafo awukaze usibone isiphethu sami. Njengoba sengichazile nje bafo ngitshotsha amafosholo hhayi ipenti. Hhayi kulungile bafo ngiyeza lapho. Angilindeleke bafo. Shapu bafo. Hey webhuti, awusho ubaba eswakufundisa untshontsho. Hello, ayosikhona ungena. Hawu ngiyabuza nje bhuti. Ubuza amanyala. Oh, shuthi wenza amanyala. Dubani kwakho kuthatha. Ah, yazi usilingo sengane. Sengiyisilingo manje mina bhuti. Xolo thambe esikoleni ungafuni ukusukhala. Lungile bhuti. Wena futhi awuyeke lento yakho. Lokhu hamba ungadluli la. Next time uzwala phansi bonga kutshela. Nawe yeka lento yakho uthi njalo uma ngibuya esikoleni mina kumele ngenze yonke into la endlini. Uba intombazane. Hawu kusobala nje bhuti. Hamba esikoleni ungibhede la. Hayi. Manje ngonile kuwe. Manje ngonile kuwe. Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Eh mama, ngisazocela imali yokukhokha esikoleni nje wasuka ne-trip manje. Oh, hayi leyo ndaba ngisazoyikhuluma nobaba wakho-ke mebuya. Hawu ma, mina ngicela wena nje. Hawu, ngithe ngizoyikhuluma nobaba wakho. Hawu ma. Hayi kulungile ngizokunika. Hawu ngiyabonga. Ngicabanga phela. Angithola ngisho nelilodwa ifosholo leli. Hawu, Bafana isipedi sami salahleka. Bafo cela ungiyeke usekuchazele isipedi sakhe angisazi. Mina ngitshela amafosholo kodwa asikho lapho. Hlala phezu kodaba. Wazongisiza bafo. Bafo, masukahle usunganginika. Hayi, ngizobona ukuthi ngenze njani mina. Umfazi angeke ayibone le mali. Hayi, awuthi nakanga futhi yimina bafo. Yebo. Aniyanga mina. Hayi, siyobonana. Ngikhona oh ukuthi nje kulezi zinsuku bengafuni ukubonakala. Hi, kade yabo le nto yakhe engafuni ukubonakala izokuphusela ngendaba nje zaqiwe. Hayibo oh, zithini indaba uzanazo ngilalela. Hayi phela ubaba asindiswe asasebenzi sewumahlalela. Sebehlupheka ibhadi. Hayibo mngani ungayisho lona. Ngiyakutshela nginje wena uyayivalela. Hayibo oh kodwa mngani akuyona into esingahleba ngayo nje leyo. Sanibonani bosisi. Unjani Sindiso? Sindisi. Ngiyaphila bosisi. Hayi oh mina vele bese cela indlela vele ngijahile. Hayi nami vele bese ngihamba. Uma wasinda uze la. Okay baba. Makasindiswe. Yebo baba. Thatha nanti imali ugibele kusasa uyothi ongekho la endlini. Hawu right baba siyabonga. Nje pho le mali kungani nge-envelope? Uzothatha imali emfazi ngeke imbuze. Okay ke baba. Manje le mali yanele ngoba phela noSindiso ubecela imali yokuthi bazohamba nesikole. Hayi ungayikhathazi ngoSindiso ngizomnika mina imali. Alright, ke ngisawalungisa into engizoyiqala siyabonga. Kambathi madoda. Madoda nganisizana madoda. Emadoda bahlali phansi noma ngizokuxolela mina. Bese madoda aninabo madoda funa ngisize ngalo. Bafo ngicela ungiboleke imali engu-2000. Hawu. Bafonile nje. Hey hey, kahle ukuphapha wena khulume nawe ngithi qhubeka mnumzane. Bengicela ungiboleke imali engu-2000 uzoyithola makuphela inyanga. Ndoda. Imali yangu 2000 uzoyithola. Kodwa angifuni ekugcineni kube imina olandelana nawe. Ngoba khona olandela omunye phasi kwami kwayimina olandela wena. Angifuni ungakutsheli. Kuzosimbakala. Into kuhle. Mnumzane, Hawu ngilungisele imali engango 2K lapho mfana. Ngiyaphuthuma. mnumzane. Naphasela lakho ndoda. Makuphela inyanga asichazelani izitori. Ah kuzoba njalo kuzoba njalo mnumzane. Ayigubhi madoda inyanga igcwele udaba. Sakhande madoda lokho nibodonye lo. Hawu, mntanami, kwenze njani wabuka ukhathazekile? Yazi manje lento yababa sivele yaphenduka ihlale emphakathini. Hawu, yini manje usho njalo? Uthi akusibona yini labo sidode bale ndaweni yoSipho noLubanzi. Oh, kanti ngitshela ngalabo ungabathathi nje serious ngalabo bantu. Abantu abangazazi nokuthi bayaphi nempilo. And ngiyayithulela nje angisho ngithi. Thulana mntanami ngizokwenzela itiye lakho olithandayo. Ngiyabonga mama. Uyabona mzaza la namhlanje. Ngifuna ungizolele usiphamandla. Oh, le ntwana le yafika kuqala kunala kunala kumsanga lapho. Ya, awucabange ngoba la ntwana izofela u50 rand. Hawu, 50 rand. Ehe. La ntwana le yajwayela isebenza isilima kakhulu. Ngifuna ungitholele yona. Ukuzamela yena. Qume baba fast. Awu, futhi ufuna manje. Baba ungashaya uthuba baba ungafikile naye. Soficana emphela ndaba ehlathini. Ayazi phela mina ngithi umdinga ekupheleni kwelanga, ekushoneni kosuku. Soxabana ke manje awuhambe. Ey hamba wena mani ha. Asiqinisa amahlesa la. Hamba. Hamba mani. Hawu. Hamba. Ey uthule futhi. Sikhulu nangu lo mfana. Ya ndoda. Ndoda mubona mina ubona inyoni. Iphendula mani hawu. Ndoda mubona mina ubona inyoni ndoda. Cha. Ngithwani imali yami. Ey khuluma mani khuluma mani hawu. Shit. Bakuthini Zakhe? Asimshaye lo mfana. Namanje ukhuluma. Uzokhuluma. Yes. Ukhuluma. Yes. Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa. Uzongena la mani. Ngena. Yo wena. Yo wena. Yo wena. Yo piece of nogwachifa. Usale wena uzokhuluma wena. Makhuluma. Ikhona le mali okanye uzoyikhipha emasulwini. Yo wena. Yo wena. Yes. Khuluma. Kuyashesha ukufa la kumdedele inhlobo nofana. Boss. Ukuba shaye ngapha. Hey wemngani awusho wamgcina nini uSiphamandla? USiphamandla ngimgcine ekuthanga ehlalele nje lapha kuwo. Yazi khona into engiyibonile ngayizolo. Hayibo, manje sikephi sidingo kubuza. Sihlalo dabeni hawu. Ngibona omunye umfana nje izolo emhudulu ukuthi bekuyaphi nami angazi. Lodwa nje ngendoda yami oh. Kanti isoka lakho bengakwazi-ke shem lokho. Well, siyazi-ke. Wagqoke nomuntu ade emhudulu. Bagqoke into ezimnyama nje ephethe nesibhamu. Kodwa xolo, mungayisho ngani lento le L sengizobe ngithola manje late. Yazini le bhayede leli ngikuphatha wena. Hayibo Luba uyaphi usuyagulani? Awu xolo. Bathi mabhakede awu2. Ayongeka wena. Cha yini manje ngifuthele wena. Yabuya futhi futhi usekhaya yazi. Ayihamba manje. Phibo. Simtshele wakhe. Wazakhe. Eh boss. Uze ngapha. Zakhi uyakhumbula la kufika leyo ubani lona uzinto zimtsheno wakhe ezofuna imali la kumina. Ya ngiyakhumbula boss. Manje sho ukuthi namanje akukuniki imali yakho. Akaze afike la. And futhi imali yami ngiyayifuna. Yabo nje imali yami sekuyimina oqala ulandela yena. Angifuni ukudlala ngayo mfana wami. Kuzosimbakala. Ngoba imali yami ngiyayifuna. Awungizamele yena. Umfuna uze umthole. Kuleya boss nawe uyazi uma uphethe mina baphethe bonke. Kusheshele mfana. Kuleya boss. Boss, nanti Ya wena. Ya. Lalela la mfana. Uphi izinto zimtshele kwakhe? Cha besakumazi. Ya la wena. Yini manje futhi ufunani kimi? Wena la kimi ufana netotolozi. Angeke ngikwenze lutho. Into engifuna wena iyodwa. Izinto zimtshele kwakhe. Cha besakumazi lo muntu lo ubani lo mina. Asikadlala la wena. Uhamba nawe. Funa izinto zimtshele kwakhe manje. Usekhona isilima lapha. Besakumazi akucela mina ngedlule nje awuzwa mina. Zek. Angifuni ngizingcolise izandla zami ngalo bantu. Phezu kwakhe. Awu bezaka. Lalela mfana. Saphinde futhi ngiyasho. Ake ngikwenze lutho. I only give you 24 hours to survive. Shit. Hey, wema uphi ubaba yazi kade ngimgcinile. Ubaba wakho wahamba inyanga iqala kodwa namhlanje uyabuya. Hawu, usihamba kanjani engasashongo kumina? Mntanami, kwasekuphuthuma kodwa imali yakhe ikhona uyishiyile ngale kamereni. Hayi kulungile ma bese ngithi akayishiyanga. Hayi khona mntana. Hayibo, kwenzakalani? Hayibo, Njabulo kwenzakalani? Ethi, ubaba. Kwenzakalani akekho kwenzakalani? Sengidela phonzima kabi. Ubaba, ubaba. Sindisa phuzana manje, amachaphazana bani? Jikuthola umntwana phonzima kabi lemnyama. Umntana bhola khuluma ngakhuluma Njabulo. Ubaba. Ngingakathamba nami ayiboleka imali apha manje abafana bafunani bathola mina. Imali kanti imali akayiboleka ngani kuwena futhi? Ngamnika uhafu ubaba umnika imali. Kodwa le mali angaka Njabulo. Usungithinta, Jim usungithinta. Hayibo. Hapa amanzi kanti. Sindiswa. Awu, Mazondi. Wangangijabulela nje ngibuyile kwenze njani? Ayikho-ke kodwa kona into ejabulisayo manje ungena nje kusanda kuphuma uNjabulo manje bamtrabhe ngenduku abamtrabhanga futhi bambolisile. Baba kanti imali wangasho ngona uthi uyiboleke kuNjabulo? Yebo baba ngiyabuza. Imali wangasho ukuthi uyiboleke kuNjabulo? Mazondi, athi kuzomele ngihambe. Uhamba uyaphi manje? Ngiyabuya Mazondi. Hawu, kodwa ubaba waba nje. Namhlanje kashisa nale TV iyayibhorela nje yazi. Yes yes. Yini wena ukhuluma wedwa namhlanje isithole. Awuboni futhi ukuthi le TV iyabhora imali yashisa hleli naleli sofa webhoda suka la suka la suka. Ayi ngeke manje. Ngisusa kanje phela nawe. Yo wena ngimdala kunawe yazi. Ngimdala kunawe. Ayidli mama sende nje. Buka nale ngoma la. Nawe ney'nsuku asikuqondi kahle zalo. Ngihambe ekuseni ngibuye ebusuku. Eyi awuhluka ney'ndaba zami yazi. Hayi, uhlukane ney'ndaba zami. Ngaxolisa mzali. Ngidlala i-matric. Ya, i-matric. Hayi. Hey, yazi angikho kahle namhlanje. Hey sisi ngiyakubona yazi selokhu ngisile nje angikutholi kahle sisi. Hey, kwenzakalani? Usikhuluma into engiyicabangayo la. Indaba ucabangayo. Ungagcinani noNjabulo nozimtsholo wakhe. Hey bo, yazi wakhuluma isimati ngabagcina mina labo. Nini nini njengoba ngisitefe la ngamadoda esingawazi ekhaya. Njengoba ngamadoda esingawazi. Yini angizwa sisi awuphindi. Ngibona ukuthi kumele ngihambe ngiyobabheka. Hayi awuphuthume kubona impela. Hey. Yini maqoqo? Eh mina sisigqoke hey kuyashisa phela umnyama sungaze ushe la ube mnyama njengathi. Hey kuyashisa nelanga la inyanga. Eh hayi sohamba kahle ke sisi. Wena hey nesisi wakho ukhuluma ngamadoda esingawazi ekhaya. Hey namadoda enu. Awakahle. Awakahle awusale TV. Vele ungifice ngiyibukela la usuyangisusa ibuku. Hayi. Umuntu uzobambeka ke la yazi. Kuthi ngangiyifakelani lenyakanyaka le. Shit, shit. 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 Hawu, sawubona sisi. Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ngithi ngizokubuza ngoNjabulo. Yazi nami ngifuna yena uhambe noKay. Liyashisa nalelanga neminyango nje asingene ngaphakathi. Hayi, engabe bashonaphi? Uyaphila-ke ntombi? Ngiyaphila. He, nase ngikubiza impilo wesibili. Hawu indawo wenzanani sesi? Bayafuneka, ngicela bantu ukuthi nje uma umthola, uthola lokhu umtshele ukuthi angabe saphumele emnyango. Uba uNjabulo? UNjabulo. Indawo wenzanani kanti? Angibazi kodwa nje bayafuneka. Ubani obafunayo? Angazi ngikutshele nganyama, kodwa nje bayafuneka amafushola wasekho. Angazi kwenzakalani. Wesisi, akukhuzanga la madoda obukhuluma ngawo Khuluma ekuqaleni. lona. Uyakuthanda nje. Le khava elinyoyo nini ukhuluma ngamadoda esingawazi vele. Azokuthini? Wena goduka, wena hamba washe izitsha. Le khaya ngifuna ukunyeka nomkhuba wenu ukhuluma ngamadoda esingawazi. Bengizobheka uNjabulo ke sesi susane ngisahamba. Hayi ngiyabonga ngikuphushe ntombi ungakusakuphusha nasenjeni. Hayi asambe nalezi zinja zakini asambe. Inhliziyo yami awusengithanda ukubona. Hey webhuti angisaphoxekile la. Uphoxa yini manje? Uzekhi ngingena noxolo useyamxosha uluhlaza nje. Mubi vele. Awumbheke lapha ekamereni. Hey othi ngisawumbheka ngazange ngibambe. Ubele ngempela. Uzekhi ngize afika la ngihlala noxolo ngihlala naye. Usemxoshile. Hayibo, angayenza kanjani nje into enjalo? Uyamxosha ufike wakhuluma wakhuluma. Kwenzakalani ngempela ngaye? Hayi nami angisamqondi kahle uZek, hayi usengishintshele nje. Sewumuntu ongingamazi. Useluhlaza nje uyaphithiza uyakhuluma njena. Hayi, nami angisa hayi bo. Hayi. Useyangikhomba ekudleni, useyangikhomba ey'tsheni. Hayi, useshintshile ngempela. Hayi yazi nami ethi uke wangikhomba angisusa la, eh ubungabona engisusa kusofa. Bungabona khona okushaya amanzi. Hayi kumele sisukumele lento yakhe. Knock. Into boy angijabula ukuthi akho umuntu la. Just make yourself at home. Ngabhayisi. Uzothinta uma khona abantu abakhona. Hayi relax akho umuntu nje nawe uyayibonela. All right. Hayibo, hayibo, nalibhadi lami. Ningobani-ke nina nifika la kwami? Ningoba? Nabani nina? Wena mama ngathi uhlaza. Vele ngikuhlaza. Azofika uzosibangela umsindo la wena. Yes. Uzofika uzosibangela umsindo la iphi indoda yakho. Uyayibona wena ngiyibona nami angithi angiyazi. Dlala ama games la iphi indoda yakho. Uyayibona wena? Eh wena iphi indoda yakho. Angiyazi, angiyazi. Azofela ubani? Angiyazi. Angiyazi. Uyayifihla. Ngifihla, ngifihla. Iphekeke le ndlini. Kwenzeka la ukuthi sithathe wena sazi nawe yazi. Awuhambe manje. Hey, khona wakhona. Boka wena mfazi nje. Senze ungilandela abathi. Oh finally foolish. Sala. Ngenza ngidaba, ngenza ngidaba. La la. Eh, uzothula. Thula. Lala. Indoda yakhe yafika la kumina. Afuna imali engango 2K. Kodwa manje yahluleka ukungikhokhela ngisemese ukuthi makuphela inyanga. Siphelile inyanga kunamasonto awu-3 ngaphambili. Leyo mali ngine-sure yayenzela wena. Zeze, umnike ifoni afane noxamu wakhe. Hey wena thula. Hey, khuluma man, khuluma, khuluma. Mhlongo! Mhlongo! Ngize ngingene la ngenxa zakho, ngenxa zakho ngizongikhipha la abantu bafuna imali yabo. Akazobuya kumashonisa ngobani? Letha la ngikhulume nale nje yakho. Thula wena man. Hey, Zothula wena baba. Thula wena. Lalela wena. Ngakutshela ngathi angizolokhane ngijahana nawe. Inyanga iphelile ndoda. Ukuze ubone umkakhe safe ukuthi kubuye imali yakho. Ngale kwalokho khona ozokuswela. Alinga wena. Ethula wena, thula wena, thula wena. Thula. Sishiyele ke mzeze khona umsihlanu somlengisi. Phakama. Eh thula wena manje. Eh kuthula wena manje. Hawu uzothula phela. Uzothula. Uzothula manje. Shela. Bonya wena manje. Sabe dad, sabe dad. Shela baba. Thula bese 69. Hey. Emabili. Sengirecord. Mina ngiyinkosi. Bakhala abafana besami ukuqala. Mina ngiyinkosi.